And the beauty about Isoka Lakwa Zulu, wona muthi esikwazi ukudisclose ama-ingredient afakwe phakathi. Yabona mhlazane kwakhiwa Isoka Lakwa Zulu, it affected a lot of people. Isoka Lakwa Zulu lifuna ukuthi uthole ucadolo. But lo cadolo ufuna ukhiwe ingane engakathombi. Lo cadolo ufuna uthole umhlanga. Lo mhlanga ufuna ukhiwe endaweni erich ngempela ezixhapho zila ngempela. Nakhona kutholakala ingane engakathombi. Kusuke wakhiwa ke Isoka Lakwa Zulu. Awuvesane nje uhlephule yonke into esuke ekhaya uthi hayi ngizofaka. Ukwakhiwa kweSoka Lakwa Zulu ufuna abantu understand isandla semfene ufuna singene. Isandla senkawu ufuna singene, but we strictly sibheke esaka left semfene, esaka left senkawu. Mase uzofaka izandla zombili zesambane. Kwasifuna into embaye empilweni yakho. Sifake izandla zombili zesambane, then sakha ke Isoka Lakwa Zulu. Ngikha nje phezulu. Ezinye izinto ezingena mekuthiwa kwakhiwa Isoka Lakwa Zulu ngempela. Uyalakha Isoka Lakwa Zulu uhlanganise musu uyothola izikhukhula zomfula, izikhukhula zolwandle, izibi zendlela. Bese kuzothi izibi zasemall nazo ufuna zingenela ngoba wakhela umuntu into ukuthi aphume ekuhluphekeni. Lapho ke usukwakha Isoka Lakwa Zulu lelala nentombi ibhincile. Lo muthi usuku uzoqhuma ngazo umuntu usemnika ngo20,000 leyanto. Semnika ngoba suke sazi ukuthi ipoverty useyinika inumber plate entsha. Akasangeni nje kule address ekade kuyona ngoba anything oyisenzisa but still you can't change your address. Address is very important. It's not like a girlfriend. Yeah, to change an address akwenzeki kalula. Yabona njengamanje kunomuntu obuka le video uqashile emakotation. Amakotation eblocks uhleli la masteps eminyango. I-dream yakhe akulona ukuthi athole intombi enhle. I-dream yakhe ukuthi abe nendlu yakhe aphume kulomqasho. Ngoma stand wala udelela into eyisimanga. That is why sibesikunika Isoka Lakwa Zulu we demanding u20,000 because into ezingakwazi ukushintsha i-address. Washintsha i-address ithiwe by noma ngabe onafo. Mina ngimtshela ukuthi umuntu uma eshintsha i-address ethole yabona nje waphuma kulama wathola i-flat ema-home noma kuphi kodwa athola i-flat nje lakho noma ungandlala ispanch phansi okusala uhlala lapha. Akubalekile ukuthi lapho ulala kuphi. Akubalekile ukuthi lapho udlani kodwa kusala wena usuhlala lapha. Ungavuka ekseni ukhuphula iswish yagiza uma ungaka afford kodwa kusala ukudlala lapha. Yabo engisho ukuthi address is everything. Noma ungalamba eswini kodwa address ithi ngihlala kweSabhabhu. Noma ungasuthi eswini kodwa uhlala eMjondolo. Noma ngihlala eflatini. Mina ngehlala ngelift. Angethi ngepassage ngithi ngizokufica ezansi. Naya passage. I-address mhlazana uphuma ehostel. Yeah. Ithwe by yazi uma uphuma ehostela khona i-research esasiyenza engengisho ukuthi kwakumani kwasiphoqa ukuthi sihambe sohlala emahostela. Sinuke equality abantu basehostel. The day umuntu ephuma ehostela ungangazi ukuthi abantu ahlala nabo bambona ukuthi uphuma ehostela. Mbona hambele eqalaza. Yini uqalaza athi labantu laba ngathi bangibuka. Because akakholwa ukuthi finally has changed the address. Babu Dokotela uthatha nanti Isoka Lakwa Zulu. Sikunika lona ngamabomu ngo20,000 ngoba kunento esifunayo kuwena. Sifuna ushintshe i-address. Nokuthi ushintshe ingozi uqhayi idwedwe lezi. Ngingaqoqa le blue nankenga. Ngawukhipha u15 ngathatha iItalian. Akusho lutho lokho bengisahlala eMjondolo. Akusho lutho lokho bengisahlala ekhaya kithi kwiSabhabhu. Yabo umhlala kini kwiSabhabhu akwazi lutho. Angiqale phansi lethu uhlala kini eflatini eli4 bedroom awazi lutho kukini. Go find yourself a place and sikubona ukuthi uzo affordana. Ungasithathe kancane ngoba sihlala le kule ndahlazo but we have afforded this. Yabona ngithembe ngihlele kuMasgrave mina ngilunguza kanje iTheku. Kanje noma ngahlala kuMasgrave kodwa iflat lami wena noma ungabhampa uthi ekhaya mina ngihlala ku-Double Story Suburb ebizayo estate ikini phuma kini thatha nazi izinto ezokukhipha kini. Siyabonga.